Iminyaka emngaka eminyaka emngaka ubulokhu nginika ithemba leminyaka emngaka siwasivuka awunamaphutha leminyaka emngaka Nkosi yami siyayisola Jesu ukuyisola siyayisola Ngiyazisola vida ngizisola khona manje hayi nini ngizisola khona manje ngiyaza nazi but ngenze njani wena ukuba ubuyimi bungenze njani lesimo ngibhene naso wena ke ubungenze njani wena kama simula sawubona dalo yaphela wena uyimi ke wena ubungenze njani wena ngoba phela sisenkingeni manje yenza lokho kubona ku right for wena first ngibonela intambo nje right for mina uzanini emondlo ndazi bani ndagcina nini la ekhaya molweni manje angikho happy ngawe I've been asking about you noSimo both of y'all I haven't seen you guys in a while angisanazi it's kind of worried about you guys kodwa ngoba usukhona ke empilweni shothi uright kungcono ke umuntu engiworried ngayo uSimo I'm worried ngoSimo I haven't seen Simo in a while sanibonani fast niyaphila hey quick siyaphila Nkosi yami awu sabona khwabeni molo intambo right now is a solution mntanami nina beningenze njani guys kukabili lento it's either ngizolinda ukuthi ngifele mina noma ngisheshise mina ngentambo nabe ngibuka kungcono ukuthi ngisheshisele angizwani nokulinda waza ngikupha ice cream ukhothi uzoba right letha phela ice cream Nkosi yami oh okay good morning fast Nkosi yami ngiyaphila nami isemgwaqeni fast niya eDurban since from Wednesday usuka phi mntanami use apha ugqitha apha kum ugqitha apha eDurban lokho mina sawubona bhuti omdala molo ncwane ngakoma yasemahenyeni khetha gaqa hamasha wena wadla umngoyiya sawubona molo madlovu uyaphila yini mntakwethu hi my handsome hi gorgeous Durban ngiya endlini eMpumalanga oyini fondini oyini theni uhamba lokho ubhuti ngabe uyawadla amabele amathanga nobhontshisi inkosazana befisa ukungilethela yini ushuno kanjalo into ebengayithokozela mawala Nkosi yami ngawasebenzisa mawala madoda amathanga nina beningenze njani kube beniyimi cause ngilambile udla ngilambile yo guys ngilambile uthi kwenze njani usufuna ukuyolanda ophuthweni mina ngifuna ungcono ngihambe manje yabona comment yami noma it's filtered I think it's filtered I saw the first one usangibingelela
Yeah, I think it's filtered. Unfilter kanjani? Nami ubuye ukhathe. Ngivithi wegade, ngivithi kids. Ngivithi, yabona ngivithi Rika. Mawazi nje kuthiwa imvithi Rika, ngimvithi Rika. Ube nosuku olufana nawo oluhle. Ngimuhle ini nginjena. Ngimuhle ini nginjena, yadlala ngami ikhidi manje. UMadlamini lo izizi elihle unjani? Sawubona Dlamzozo, uyaphila mama? Awu ngilambile ngifuna ukudla. Oh ma, ngilambile ngifuna ukudla. Oh ma, ngilambile. Ushengakekho mfethu. Yazi uyena obethe ngikudla namhlanje ngiqeda kurealize manje ngoba sengilambile. Ulovile emsebenzini. Manje sekumele abe ngiyadla. Akekho uyena othe ngikudla. Lokudla kuzothenga ubani? Thatha nangu 150. Awufake phela naye inamba kuyibhayo inkobe yami. Awuthi galakada. Ngizolethela ushenge ilunch uzothatha khona ke. Pho watshela mina, yini ungatsheli yena uzolethela yena ilunch ngingenaphi lapho mina. Asambe siya McDonald, asambeni phela. Kingimala nginayo. Bengithi ngicela labantu. Oh guys, listen. If you are around eGoli, ne? And uyasebenza mhlambe nidinga i-transportation, there is uplagi we7 seater enginayo guys. Ifuna nje abantu abawu6 or 7 abahlala ngandawonye abasebenza odinga nje staff. Touch me. Odinga nje staff sasebusuku Nkosi yami anabantu enihlala enisokolele transportation. Ngikhona mina manje. Khona 7 seater khona lapha eGoli. So ngifuna abantu abazogibela. So mani ufuna nje nihlale nibe ngandawonye kodwa phela nisebenze noma endaweni eyodwa noma ngandawonye. Yabo. Then ke ngizothumela udriver nilandeke anise endlini. So odinga staff guys, uplug we staff ukhona manje. Inbox nangu ukhadi Masimulo. Comment khadi bakubona. Inbox nangu khadi uyena ke umuntu ozongisiza ke. Nangu khadi guys, manini ngiphini comment yakhe. Athi ngiphini comment yakhe. Yeah. Nangu guys, odinga nje staff bafethu please inbox ukhadi. Yami le 7 seater so nizobe ni safe and sound. Ohlala nje eGoli mandinga staff nangu umuntu ozongisiza. U7 seater loya. Ulethela eBlom. Hawe kudeni kangaka ndoda? Ningakanani lapha eBlom? Ningakanani lapha eBlom? Singawenza phela uplan ukuthi usebenzele lapha. Kodwa kusekudeni eBlom. Bafethu nangu khadi. Lo ngemphinile nje. Wonke umuntu odinga imonto, istaff sasebusuku. Ningeno night babhemu. Nayidinga imonto eFree State. Yeah. Ushe Free State meshe eBlom. Lemnyaka emngaka ubulokhu nginika ithemba lemnyaka emngaka yeah mufuna imonto bafethu njalo please plug nabanye abantu ngikukhumbulile mpema ubakithi siyabonga sengikhona eMpumalanga niudinga eMpumalanga inbox ana ukhadi ke nikhulume naye uzonisiza kunze mpeme vampire bese ngiyakushaya wena siyezi ubani vampire funa ntoni khavala goduka apha qhelika habunye emfondini kahamba apha qhela chin uthongondo apha hey shengashoni solo angishaya amaphoyisa cisha ngiphu moya somandla cishe ngashoni izolo mina ngithandana izinkondlo zakho uthandana izinkondlo zami
Niyathandana kumnandi. Bafethu ngilambile. Bafethu ngilambile. Engathi ngizwa kahle. Ngilambile bafethu angilethe noma 150. Yabo lo mkhathale ngukhathalela. Usheng akekho lovile. So zamase nisiqashile lapha eMpumalanga. Sawubona zo ngikhetha utshwala. Ulovile. Ngihlonipha kwamanzini la eMbalenhle. Hawu Koti, hawu siyabonga Koti. Wasenza abantu Nkosi yami wena. Hawu siphe nabantwana bakithi ukhulisa isibongo sakithi. Thina abanye sihola month end kube sesiyakuthumela imali. Nkosi yami kanti baphi laba abayi25. Ama-fans nje amanzini ayihluphekela Nkosi yami abroke onke bo 200 broke wasani broke nomanzini ngaphezulu. Niyahlupheka guys yazi. Lo nto le yangiwarisha buka kuyimanje ngilambile aninamali. Ngiphatha kabi lo nto le. Uthi niyahlupheka my kids. Ngoba seduze ngabe ngilethela amagwinya neti. Awu mfowethu into ebengingayijabula. Thank you so much for the heart me mama. Hayibo nje awu niyahlupheka nje. Uthe uyeza ushenga uzokulethela lutho semtubatuba loyo kuyimanje. I'll come back ebusuku. Ebusuku kuzobe kune smoke. Kuzobe kunabantu abaningi. Sengajwayela ukudlala ama games sengithi smoke. Ngi-inbox ngikusendela imali uthenga ukudla. Awu ngiphinde ngu-inbox futhi umdanto ongaka fethu. Ngani wena nje ngabe uthatha inamba yami kuyibhayo. Lo number le ixhumene kanje no Capitec. Lo number leyo iuCapitec ngqo. Guys, angikho right. Ngilambile. Ase ngishaye noma ihuthi. Donze njani phela? Angikho right man. Khathele. Ngilambile. Kuningi. Phethwe ikhanda. Ngifuna ukudla ngithole ngiphuze yini iRed Bull. Awuhaye phela awuyagula ke wena. Khathele kabi mina. Miye kuyisa. Ubani manje? Ubani oyisayo manje? Ngifisela kuhle konke. Siyabonga kakhulu bakithi Mtimande. Funa imoto engayikhokhela ngenyanga 3000. Ikhwedi phela lelo. Hawu lokho mfana kusikho lokho kwangakithi. Kusikho. Ngithi kwangakithi. Yangakithi lenkunzi lena. Anike ungidlalisa ama game nayingane bakithi. Hello. Hi, good. Alashe, welcome and good morning. You good? I'm alright. How you doing? I'm very much safe. That's nice. Alashe, how are you? Good morning, Alashe. How about we doing together? Ngana vela ngidlalisa igame ngilambe kanje. Ngilambile. Angiwineke lapho ngcono. Umkhaya wami mfowethu, umkhaya ngaze ngashoda ngawe izolo. U times 3 lona ke anenze. Yenzani wengane? Dlalani lapha dlalani. Winani wekithi winani. Ufuna ukulala mina. Winani ingane winani bo. Hawu nathi sidla lengane. Naku sidliwa. Ngicela ukuthenga noma yini ozoyedla.
No. No. Don't buy anything. 40 seconds wengane times 2 winani. Aze ngakhathala winani wengane. Ngathi ngavele ngithumela umuntu angithengela ukudla alethela konke ne-reboost. Hayi reboost ayibo weshwele. Ha madimoni angilinga ne Red Bull weshwele. Fakana amarose amabili anenze. Yenzani wengane? Fakani irose yokugcina ungakayifaki nakho uzodliwa. Nakho ke. Hey. Yenzani wenandi? Snipani ngane snipani kids. Wenani lapha hey. Ngeke ngiphuze reboost mina. Ngeke mina. Ngeke mina kusikho ngisho ukuyiphakamisa. Ngeke. Buka indlela yakho ngayo iphone. Uyayisnipela. Ngeke phela ngidle kukho nonandi. Kukhona hawu nikhona? Ahaha. Kade niphumula iweekend yonke. Awubheke times 2. Uzobona bazongibeka ku-5,000. Suka nyanazi kids. Ngiyanazi kids anihlulwa ilutho ngibekeni. Ngitheni ngonandi bukani la yenza imhlolo. Bukani la. Mhlaba ungayizwa. Mngeneni mawala. Nakuphela times 2 ningamngenile. Weyingane. Mngeneni. Nakhe nangimashenge. Mngeneni phela. Akangenwe nange ngangeniwe. Ngithule ingcengela. Ingcengela uthuli. Zonke ngiyaphinda futhi inamba yakho ye-WhatsApp ngizokwenzela u-cash send. Angifuni u-cash send wengane. Faka ekhadini bakithi. Inamba nansi kuyibhayo eheni. Nathi inamba yami kuyibhayo kid yenza bakithi ngilambile. Ngilambile. Futhi ngifuna ukuyodla futhi. Kanti wenzeni uthuli? Yo, ayixoxeki. Hawu ayixoxeki. Ithomoyi. Hayi ayiyekeki. Hawu ayiyekeki. Hayi uthuli ungigilile. Sawubona yamangwe mama yaphela. Hayi thandeka kamajola. Siyokhaliswa indlala manje bhuti omdala. Ndiyafa ke ngoku. Ndibulawa intoni? Ilaweye ebizwa indlala. Chini. Oyini mntakamamthethwa. Oyini. Udulambe ngoluhlobo. Hawu mntakamamthethwa. Oyini. Ududabukise efondini chini. Buduwe sanibona kids, sanibona. Sixoxele wenzeni uthuli somxolise. Ningamxoliseli. Ungigile kakhulu. Yabona uthuli into ayenzile kids. Ibhlungu idlula ukwaliwa. Ukuze usibhlungu kanjani ibreak up uma isaseyintsha i-relationship. Ibhlungu idlula lonto ke hayi sengaya amandla amzozo sawubona bakithi sibalukhulu awuzozo ayayeke ayithomoyi ayiyeke uthula uthola iglove nehema umashenga wathola imist. Thank you so much guys. Thank you so much Daniela for the match. Thank you so much. Have a great day. Thank you so much. Ukudla nje azelalo ake siyodliwa akangifuni ngithi ngibiza ukoki akafuni ungi-accept. Oh darling. Hi Tiago. Hello, Swanokit, how are you? Are you good? I'm okay, mama. How are you? Hey, just to see them. I'm okay. First to 3.
Yeah, it's fine. I don't have no smoke. It's first match of the day. It's fine. Okay. Awayeke. Awithomoy. Awayeke. Ithomoy. Ayayeke. How work it? Ansakwazi double tap screen. Guys, let's double tap. Zimi. Let's double tap, guys. Ikhanda konke umuntu. Ngoba angazi double tap ngani kids. Double tap kid, double tap. Let's give times 2. Ingcengela lo. I don't have smoke, but double tap. Finish. Yeah, smoke this one. Yet he says he doesn't have smoke. It's the first match, legit. First match. Long agcina ukudlala ngo. And he's got Thuli that side. Long agcina. Hayi, shutha umazi uGatsheni. I have a Gatsheni too. Who's Gajen? Umazi uGatsheni, Gatsheni mkhombisa ukuthi ubani uGatsheni mfana. Phekwakhe. Thuli's busy with my gallery on my head, huh? I see. I'm in his gallery on my head. He's feeling his gallery on my head. No problem. What? Wena uthula ngeke aza kuxolela. Malome Jones ke bona corona no. Li alpha, corona le alpha ba busy da. Ngoba lapho. Ka mo rena ra jiwa, tsamba bijang hle. 4 roses wengane. Go corona and alpha. Ngifuna ama roses awu4 wengane. Bako mahloni. Wonke umuntu akasendi rose. Zingi, Sizo, thank you so much. Guys, we need 2 more roses. WeGatsheni uthe akakwazi. Ngifuna umkhombisa ukuthi ubani Roses. Uthuli ngeke axolele wena wambeka iuniverse. Times 3 kids. Thuli akana issue limna how. Une issue ke enkulu kabi nawe. Guys, times 3, triple. But Benzani bafaka guys, triple, thank you so much. Alpha, guys, let's play together on the club. Play together on the club. Donuts and above on the club. Let's go the Alpha. Let's go, guys. Everybody together on the club. On the club. Guys, play on the club. Team play on the club. Everybody on the club, guys. Everybody on the club. Let's go, guys. Let's go, guys. On the club. Come on, the Alpha. Guys, play with the Alpha. Sizo. Guys, teamwork on triple. Guys, we need a galaxy. Sine-glove. Thintani glove sambeni. Times 3 na kids. Wayekeki. Ithomoyi. Ayayekeki. Ama-donuts ingane laphana kwi-glove. Hi, Tiana. Naba befake elinye iglove kusazokonakala weingane. Guys, play on the club. Everybody on the club. Oh, Alpha with the level up. Let's go. Everybody on the club, guys. Everybody together. Naba belevel up. Guys, everybody together on the club. Welcome back. Level up ngalena. Gijima somgatshabuya Nandi Thuli Mashenge. Yeheni. Naba belevel up ngalena banane glove ngitshela. The Alpha, thank you so much, King. Naba bethenga uAlpha nani gijima. Guys, we need teamwork. Shengelezi. We need teamwork. Sabe shenge sondiya phungashe mnyamana kancingelele. Awu suka. Problem child. Problem child. Ayayeke ithomo. Do we have another glove for last 30 seconds? Ayayeke ithomo. Angisebenzi ke mina Do we have another glove for last 30 seconds? Angisebenzi Hello, angiqashiwe. Guys, do we have a glove for last 30? Ngiyadlala ungaphiki nami ngiyasebenza mina. Sine glove ke weingane. Thintani glove kakhulu ngama donuts eglavini. Mawala ngama donuts kids. Mawala ke ngama donuts manje lapha kwe glove. Anigijime kakhulu Guys, somebody snipe for us. Ngama donuts kwi Who are glove. you? Ngama donuts kwi glove weingane. Double tap screen uma ungenayo igift. Si double tap screen. Thana inswintswi ulokhu usintwintswizile. Usintwintswi. Naba befaka ama booster weingane egijimana. Guys, let's snipe. Naba befuna ukusniper. Watch out we kids. Guys, snipe Watch together. out kids. Thank you, Watch Sizo. out kids. Guys, Watch out kids. Kids, come on. Double tap screen sambeni.
bayingozi mabehleli kanje. Ayayeke ngilambile. Ayayeke sengilambile. Ayayeke ithomo. Guys, don't allow him to beat us now. Ithomo. Hi, salute. Utoli Clavo, ugazi Utoli Clavo. Thank you people. Thank you so much, the Alpha. First to 3 bafethu, first to 3. Choda ama games amabili. Divine, Malma Dons, Umata, Liko. Winning, guys. Is this the first game he won? First to 3. He wins 2 more games. He wins. Hi, Riri. Guys, everybody tap the screen and share the live for me. Wonke umuntu double tap screen madoda. Wonke umuntu siqale nje ngama double taps amaningi ayinqwaba please. Guys, tap and Wonke share. umuntu double tap screen. Double tap the screen please. Please kids. Wonke umuntu bafethu baningi kakhulu ukuthi singasala. Banabe sikude ngama double taps. Yonke gift soyifaka nje manje u times 2 phinde yakabili. Cela ama donuts ama caps ama money gun. Ama donuts ama caps ama money gun. Donuts, caps and money guns. Let's give times 2. Awayeke inkosi yami. Awayeke kithomo. Ayayeke awithomo. Awayeke wengane. Double tap on the screen. Double tap on the kids, double tap on. Awayeke. Guys, let's power tap. Awayeke. Wasibeka iuniverse asimxoleni nakancane. Awayeke. Sinenhliziyo embi when it comes to ukoki niyazwa kids. Sinenhliziyo nje embi, sinenhliziyo embi. Aus. Kuno times 3 ozayo ke kids. Ngifuna senze mawala lapho. Double tap on the screen. Times 3 awusithole mhlambe seku 250 noma 270 kanje. Bese Guys, we need 4 roses. Lisa, save Lisa. Man. Waqala usenze uzwasenda ku times 3. Uzwathenga ama donuts times 3. Wonke umuntu akafaka irose wengane. 2 more roses. Ama rose amathathu, please. Mrs. PM, 1 more. Oh, akayisende irose, akayisende Srishi Sackets, please. Thank you, Gloria. Nakho ke kazi, kushoda amabili ama rose. Sasa sokola bona rose. On times 3. When times 3 starts, let's play together. Lethana ama rose. Shoda amabili, shoda lodwa. Lethani rose elilodwa. Ongakalise nakhe kwane nezinkunzi ke nina. Nginazi kudanga ngifuna imonto. Thatha inamba yami kuyibhayo mfowethu. U times 3 na ke kids. Fakani iglove bese siyagijima. Fakani iglove. Ngicela ama donuts ke manje aweze ama donuts namakepisi. Neqoko please. Sambeni ke manje. Awayeke. Fakani iglove phela. Kuze kuphela isikhathi ngane. Kuze kuphela isikhathi weingane. Awayeke. Ithomo. Hayibo anisafuni nisiwine. Nenza njani manje? Thintani iglove wesandla ama donuts kwiglove. Everybody play ama gloves. Play ama donuts kwiglove. Gatsheni sivalelise ngephasela, sivalelise ngamandla sikubona. Oh! Hayi wena. Bafethu uzongizonda mina manje ukoki. Mama kusimi kodwa uthuli. Awuzangikhulumisi. Awuzangikhulumisi Ntali Bhubu. Ufuna ukuthi ngithini? Wakhulumisa isiZulu ke namhlanje. Uyashaya Thuli. Ushaya umuntu akhulumisa isiZulu. Awu mama ngikukhonzile yezwa mawala. Awuthuli. Wasibeka iuniverse. Asixoli. Double tap the key. Double tap the screen kids. Awu suka. Thuli unenhliziyo embi. Wayeke. Sengikushayela nokuthi uzungu kubiza ngomama. Hawu yeheni wazawafela amacala angawazi.
No, sikukhonzile la ekhaya wena mama. I understand njalo. Amkokraiza. I understand ukuthi ufuna uthini. Sikhonzile, what does that mean? Mangithi ngikukhonzile ngisho ukuthi ngiyakuthanda like ngingathini. Yebo. Yeah, no, sharp. Love me until until they drop a universe on your head again. Oh, kanti usedelela. All right, mina angusabi mina. Awungisabi wena. Hey, go bonsa slatha ko. Angusabi mina. Hey. Thank you, Caesar, Mrs. PM, Gloria. If someone was here playing for us, mina angusabi. Tlakwana ko, iri go bonsa slatha happy. Thuli. Angilisabi nonke, I'm not scared. Nangethi akekho scared yena ke sabi. Ngifuna ukwenza lento ekuthiwa isihluku ke manje. You understand? Double tap the screen everyone. Ngizokwenza lento ekuthiwa isihluku ke manje. It's so funny, I saw you. Eh? Oh, he's fond of me, not like me. Okay. Yeah, mara mina ngukusabi. If we had people to play for us la, times 3 kids. Double tap the screen. Like at the moment we don't have much gifts. Ngifuna simenze isilo sengubo. Ne understand uthini isilo sengubo? Wozana ngama donuts, ngama kepisi, ngama manikani. Oh, awuchapi. Okay. I would chap. Okay, ngitla ubonisa slatha vele. Ngitla ubonisa slatha. Double tap the screen kids. Arimbonisa slatha. Mina mara go chap. Okay, tlakwana. Butsa batho ba hao ba dlala. Mfa game. Hey guys, dlalang phela. Awa. Mina ka rufelwa ke moya. Awu dlalang phela. Awa. Ga una motivation yana. Awa. Dlalang guys. O ka rufeletse ke courage lo. Not even, guys, we need 3 roses. Let's have a rose amathathu engane. How truly early kangaka? Faka nama rose fast guys so sheshe qala speed. Thank you, Please double tap the screen fast. One more. Faka ama rose out 3. Chota 2. Quick guys, quick. Yozipheli glove. Thank you so much. Loqini rose sheshani. Hi, daughter of Zion. Sheshani kids, sheshani one more rose. One more rose. Thank you so much Miranda for following us. Elaphela leli glove yezo. Nakha guys, faka linye glove ku times 2 manje. Faka linye glove uthi akasabi. Ngifuna senze mawala. Senze lento ekuthiwa mawala bala. Faka ni glove phela kids. Faka ni glove sambeni. Guys, first give time. Faka glove usikodwa. Guys, buy one get 2 free. Uthulo phetha ama. Nali glove guys. No more roses on the glove. Double tap the screen, touch the glove. Ufake manikani. Ufake galaxy. Ufa tere. Howzaka? Tere. Howzaka? Tere. Double tap the screen, play on the glove guys. Uthi akasabi. She said akasesabi. She said akas. Awukazi faith. Up kids. Up kids. Sizokwenza lento ekuthiwa isihluku. Senza lento okuthiwa ukutitinya. Yeah, siyamutitinya ke ngoku. Awunyawo phambili. Shake umzimba ufenqe phaka. Uvuka ngoba isikhathi koke? 4:30. Yo, we streamer from 4:30. From 5:30. Till what? I don't know. I think now I did my 5 hours. I can go now. Or you stream for 5 hours? 4 or 5. I think I will also try that. When I'm in a good mood, I stream 7 hours. Yo, awungeke. Konke ngifuna ukuyibuza ne, but ngeke ngibuze ku live, ngizok inbox. No problem. Yeah, regarding lento le sidlalayo la. But ngizok inbox ngibuza. Angifuni ukukhuluma nama moderator akho, ngifuna ukukhuluma nawe, ngifuna uyibuza kuwe ngqo.
Yeah, sure. Guys, double tap on the screen. Asemngeneni. Ethulu nesihluka yi. Songumngane wami. Ethuli. Angixolile nje. Ngikwatile kakhulu. Uyangibribe. Njengoba udliwa nje. Udliwa manje ngalesikhathi. Njengoba ngidlala manje ngalesikhathi. Ngiyadliwa futhi bengingazi. Hawu. Angiboni ke yazi. Ngidliwa yini? Ngidliwa umzwa ngedwa nje kuphela. Nendlala ke ngidliwa indlala ke ngilambele nje. Awaw. Oh, basho. Oh. Connie's Divine, Mrs. PM, Sizom, Tengi, Thank you so much, Owen, Yezi, for double tapping the screen, Messi, for sending the gifts. Thank you so being much. With us, for sharing the live. Okay, let me leave. Siyabonga mama, uphile. Yebo, ngizokuthola though. Sibangani mina nawe? Na uyayazi. Ube right. Hayi, ngibafuna bonke abangiditinya. Bapha abanye abangiditinya. Ngifuna laba abangiditinya. Awuzweke ngithanda laba abangiditinya. Awuzweke ngifuna laba sebangiditinya. Wabungiditinya kanjani? Ngilambile. Ngifuna ukudla. Oh ma, ngilambile. Ngifuna ukudla. Hi, how you doing? I'm good. How are you, mfowethu? I'm fine. Are you playing a match, mfowethu la? Yeah, let's play. Best of 3. Guys, tap your screen, family. It's not going. Not sure. Guys, tap your screen. Pretty. Get out now. I'm not wasting my time with this bastard. I'm keep. Ngeke ngidlala sitabane mina. Ngamkhipha. Nangibona ngiactor kanjani? Sengimamehla wasanyakazi ke manje. Ngingapha ngimuvisa isandla ngiyomkhipha lapha. Ngiyombhonqula. Angifuna laba abangiditinya. Inkosi. Hello. Hey baby, don't you bring them tears, 'cause okay. Request akubingeleli. Oh, kusongazi kahle. How did they double tap the screen, kids? But I'm not homophobic in years. I respect them, but on their space they should be there and I should be here. Yeah, bo. I'm not homophobic, guys. Just that ba right, yes, beyiphilela Nkosi yami lena nabo nami mhlawumbe ngiyiphilele la hayi ukuthi ngiyabacwasa no angibacwasi nginomoya omuhle kabi uyabo Zungu sengwayo manzini, please give Thule a chance as umama wesizwe. Kube niyazi lo mama wesizwe ungenzini ungigilile. No, serious guys, angibacwasi nezo. Ningaze nithi homophobic. Zungu this, zungu that. No, bochomi ngithanda ibhadi. Kodwa engazathi. Mhlambe ningayenza into yini lapha ya. Yabo. Angimind Nkosi yami. Exactly. Bengenankinga no Dominic because I'm not homophobic. I'm not. Kodwa engathi bengaba lapha. Ngibila mina. Yabo? Baphile futhi Nkosi yami basucceed empilweni yonke into ibe right baphile bamkeleke emphakathini kodwa nje bahlale lapha ya mina ngibela yabo ngicela ama rose out 3 guys ngicela ama rose out 3 everybody send a rose ngilambe kaningi mngane zami ngilambe kaningi kids ngilambe kakhulu kids Lambe indlala personal. Ngisawakhala 2 hours. Mncimo. Mina.
Ngiyahalela ukuthi nganixoxela ukuthi ulwenzeni kodwa ngeke nginixoxele. Guys, mecha megcina le ngikhathele mina ngilambile. Ayi, ngilambile mina. Ngilambile. Indlala yami inkulu kakhulu. Nginendlala epersonal. Times 3 kids, anidlaleni kakhulu okugcina, sivaleni. Sobona ebusuku. Adlalani kakhulu ogcina mfethu times 3 anifaka galaxy eyodwa nje sithi vavam kodwa wesibo kuyahambeka nje eThekwini awuzwanga kanjani hambeka kanjani aniflyeni phela kanye bafowethu naku phela times 3 na anisnipeni kanye nje nakho ke kazi anifake noma igalaxy eyodwa noma imani gun nje Sabawele win. Ngwinseni phela ingane ngwinseni. Weyingane. Winani phela. Ayifuthi umbulela umuntu. Wena umbulela umuntu. Bekuzoba nemesh. Bekuzoba nemesh nemasha podla. Oh! Tuyiqala ngo9. Lapha home kuleya home yezinsha leya home inhliziyo ezimbi. Ngathi bonke uNkulunkulu angabathatha abalibeke ngakuyi bonke abanesandla kule yanto abanesandla zokuthi izingane zife abathatha uNkulunkulu ngilwazi unya olinje mina angilwazi unya banonya leya home leya uNkulunkulu akabathathe banyanya bonke Nyanya kwasani ke manje wakhona ohlangene ongahlangene kwathi nje ngisebenze home ngiyakwenyanya abaqala abantu abanonya kanje mina Thu footage ayisatholakala ideletiwe ubaba wakhona kusamela ahlale khona manje bayamxosha izinja ngabanyanya uNkulunkulu abaphumuza bonke konke nje kunesandla ekuhlumezeni lwamndeni uNkulunkulu akakuphumuze konke hawu angisazi sihluke sinje mina Nemgadi uzosniper lo ngitheni ngisasho nje uyasniper lona hawu bafethu ngisanitshela nje ukuthi uzosniper Ngicelile nje ngathi faka igalaxy eyodwa uzosniper lo muntu. Ngani ngiqeda kusho ngithi uzosniper nami. Neni ke ngidlala kancane animazi nomlungu ukuthi umuntu onjani. Zung nakbet. Na ibheka. Sibheke police station nakho zung ngithe qalaze McD nakho ngiphephezela nebheka. Awufethu musunginyanyisa ngilambe kangaka mfethu uphephezela lapha eMcD ngoba naye eMcD ngiyayibona awuphephezeli awuchawaza wangicasula futhi angublock ke manje ngakhuluma ukudla ngilambe kangaka yenzani kodwa lengane bakithi ama-taxi ahamba ngidinga ukwazi ngempela ngiyawabona mina ya na ama-taxi emarenki akhona yes ahamba nakahamba Yaze ngicasula intombazane ethi iphephezela nebheka ngilambe kangaka. Ibhlungu lento yenza kimi mfazi. Ibhlungu kakhulu. Lento yenza kimi mfazi. Sengicasukele futhi. Akudlalwa nje ngokudla. Uyezwani uba igama lakhe. Akudlalwa ngokudla kuphi ngigive yey wena akudlalwa ngokudla kuhle kunjalo nje kungasuli kunyanisa kabi ucasula umuntu omuhle mina muhle njalo nje phendula inbox ngiphose khona dali ngizoyiphendula siyakhuluma ke manje
usuyakhuluma ke manje inbox me kid inbox me uma ufuna yase Capitec ile kuyibhayo mntanami exubene futhi kwenze manje abantu bezokuxolela abantu sebelimele balimela abantu ngesenzo sakho ukuthi manje udlale usikaze kabi ngokudla usikaze kabi ngokudla mntanami yenza ubulungiswa phambi kwabantu bebuka ibhekene no Capitec le kuyibhayo iyakhona ngqo uma ungangithola inbox ngizama lapha eCapitec iyakhona ngiyatholakala akudlalwa nhlobo ngokudla ngilambile vele zongisiya masha lana nina nenza njani mayisiqalile nje ngiyojoyina amane ngixoshwe kulomsebenzi awuyenze mzala sizokuxolela otherwise we will block you isikhona ini masha iqalile ziyakhala okay mina ngizoyintshontsha la zophuma mina ngiyafuna kuba part of le yanto ngiyabanyanya bonke ibheke iphi kuqala awu ngifuna leli bhega leli libabayo angazi thiwa yini igama lalo chicken grand i10 hayi man chicken grand something kodwa nje chicken egrand yona wengane manifuna ukuthenga imoto phela aningi inbox kukulo ibhilidi then police station then head to head office yalela bhilidi hey grand chicken mntanami grand spicy chicken yebo chicken grand nice wengane khuluma into eyodwa chicken grand nice noma spicy grand chicken noma grand spicy chicken noma grand chicken yini igama layo chicken grand i10 unosidayisa ngempela kusiko njalo oqala ngithi grand i10 yazi akusiko nje oqala ingane sengihamba kids papayeni kids safuna ukuthenga ukudla manje phethwe ikhanda elibi elibi ikhanda leli papayeni kids papayeni ngafa noma 2 hours namantombazana ayashuthana lapha enginyanyisa awabuke nje ngabe uthi yini usuzuphozile uyashutha ke nawe ngilungelwe ilutho ngilambile niyashuthana wemntungu ayikho into engisenza kahle lambile mina ileya aboyidesha that day mnandi kabi leya deshi yami ngitshele mina so ngideshile ke lapho baba hit Red Bull hit liquid fruits yeah uzimfama ice hayi angidawa lo yakho lokho kwa Capitec kusevelile usisi akaze co send iaccount ndikubheje ngo50 Hathi ngibhale khona manje 177490705 iyo le mfuthi account number ngizoyidla ke mfana monga koqalaza ku inbox ngizoya phela koqalaza ku inbox ngizovala manje nje u live bese ngiyoqalaza akuphumeka ngithi ku live angene ku inbox usase live kodwa nje ngisakuthembi
Angifuni ukungasho. Ngicela nilazi igama lakhe. Ngangayithola ku-inbox siyabuya. Sizofaka inhlabathi ephalishin lakhe. Why ungasendi ku-Capitec? Nambe ngibuza lokho. Yini ngaye Capitec? Hey kids, ngimxoxela istory esenzeke eMcDonald's. Hayi. Ngiyafika ke ngihamba noMadleka nomunye umjida wami nje. Siyafika eMcDonald's. Gcwele nje qho. Ayisingene. Ngiphiswa umchamo kabi. Kabi. Yimloya ngetoilet, mangingena etoilet. Umnyango wodwa omkhulu. Bese kuba neminyango ngapha nongapha. Ngingene kulo ngoba mnovuliwe lo ngapha. Kulukuthi phakathi. Hawu ngiyabona ayikho lento yokuthi ume njoba sima thina bese ushaya. Hayi ngihambe ngingene nje etoilet ngqo. Ngivala umnyango. Ngicame. Sathama njalo ngoba uchitheka nje nefoni. Ayilogcina ke vele ke liphelele andeni. Ngilibuyisele ngaphakathi. Ngithe ngiyezwa. Awuchomi, chomi. Hayibo. Angishutha chomi. Hayibo. Amantombazane phela ngozwayo manje. Asengaphakathi lapha etoilet. Kodwa manje lasho ukuthi basesibukweni njengamanje. Yo chomi. Ngithi ngizophuma, ngiqale ngithi ayathi ngibalinde baphuma. Shuthi kahle kahle ngirong mina. Ngingene etoilet lamantombazane. Ay kids. Ngithi ngiyezwa. Angishutha chomi. Shuthana. Yenza ngathi adunusa chomi. Hayibo. Adunusa chomi. Hawu inhleke mfana itongo yakho chomi. Inhleke ucomfortable kodwa yazi imnandi futhi uma ngiyigqokile ke uyabona nje uyahlanya udedi. Hayibo. Nangu udedi hlanya. Angishutha chomi. Thema kusuka lapho ngezwa yabona chomi ibele lakho mfana mangahle ngithole nje lona. Liwu anyanisi le ayikhohlwa ke mfana ebeleni. Khohlwa ke nje sengithandazela ukungamithi ngoba kuyobheda. Ngisaba ukuphuma. Ngoba ukuphuma kwami la ngizobona izinto ezingabonwa. Uma sengiyibonile into engabona kuyobe ngazathi mina ngingene ngenhloso yokubona ini amaphasela. Kanti mina ngingene eqali. We understand? Ngingene eqali mina bangilandela. We khohlwa. Ngalinda ingane zesikole futhi lezi zase high school. Ngalinda. Sengisendela uMadleka imessage, hey uMadleka. Hey kunamantombazane lapha etoilet. Sengisaba ukuphuma. Ngisaba ngisho ukunyakaza ke manje. Ngisalalele lapha kwakhona obabazeni. Ayi ngeke chomi. Ngeke chomi mele ushefe. Hawu. Silena ayangizwani nokushefa mina. Ngizofaka ngazi ini ino hair. Ngizofaka ino hair. Simele nje uyifake. Athi kodwa phela angidingi ngizoyifaka mase kumele ngihambe ngemsebenzini chomi. Hawu. Esesikole. Ngalinda. Zashuthana ingane zaze zadlala music video ke manje zadlala ingoma. Zaseyithwekile. Ngiyeza ukuthi kuyathwekwa manje kodwa manje angiboni. Ngoba phela ngaphakathi etoilet. Nokhona umthweko ngizwa ingoma ne hype yazana chomi hayibo manake. Izandla noma iklephe iphuma uzungu slow. Uzungu slow. How? Nithi mina lezi ngane zazihyphana ishaya ihlombe. Lutho. Akulona ihlombe. Uslow zungu. Naze nabola wengane. Nibolile.
We understand ukuthi lento yenzeke a month ago. Khani ngirealize manje ukuthi kwakungelona ihlombe. Bangibona vele ngene etoilet. Bangibona. Ayikho nento ababeyizele etoilet because abayanga kuyochama. Babengeke bathi bazoshiya ukudla etafuleni bangene ngaphakathi. Hayi, ngarealize futhi lento engangilethelwe mina, ngangabona. Bangibona ngena, babedla. Ngiyochama. Next thing bangene etoilet. Akaze baye kuyochama. Phela emabili ama toilet. Kwakuyelami naleli ngapha eceleni. Abangenanga kuleli ngapha. Angeke immediately mangene etoilet sebefuna ukuyoshuthana izinqa. Hawu. Ngakhetshwa lidili likamkhipheni ukunganaki. Hawu. Ngangihlelela umgoga lapha mina ngihlelela uzungu. Yeheni. Uzungu slow. Kade ngithi ihlombe mina. Kanti lutha kulona ihlombe. Ngiyaqala ke mina ukufind out kanjeni. How? Ngiyaqala ufind out akabhlungu kanjeni. Angizani nomuntu slow. Umuntu slow. Yavethe zami ibhlungu ukuthi asile lapha na kuleya mashi kanti umoya wami ufuna ukuya khona. Haw. Cha kodwa ngenza kahle. Ngabe sengiboshiwe. Ngenza kahle ngaslow. Danke slowness. Danke slowness. Wangisiza. Ngabe ngisejele manje. Kuthiwa zungumdala kangaka. Uyifunane ngane encane. Ngabe ngiyi-most wanted manje. Hamba ngifake ibhala klavu. Kuthiwa leya walk ngathi yiyo. Uyena lo ngisho ngejubane. Bathi bafika halfway angisekho sengikhwethile. Ugaxele into. Ngagaxeleka. Ngagaxeleka. Ngabe kuyobika uziswa zo4 manje. Yamithisana phela mina. Mina nje ungangiqomi mina. Fonela, msanungifonela. Bebe uzokuthola halfway, usabaleka from halfway. Nami ndiyakubona sewubale. Ngiyikhe phansi. Ngiyikhe phansi. Yini uzungu. Yaleqa. Then leqa ngoluhlobo. Daleqa. And leqela. Why lokho ufuna ukudlala nami lona bakithi? Ukahle wena. Ngifuna ukudlala mina, ngikhathele. Adawu ibhuluwe ngibaleka. Kids papa yini ngilambile. Papa yini. Ntambama u+9. Umadleka Aven nesikhwele ungithethisile icala lokukhomenta kuyipost yakho. Hawu. Ungenaphi lo mkhwepha weRasta? Ungenaphi wena Rastafari? Uplo. Ungenaphi wena? Ho. Nasi siyezi. Kwandisa umndeni. Ngeke. Ukuthi asikhulumi noma nzini. Uphuze imbiza ukuthi sibone ngathi usemsebenzi. Ngiushayile ubhuqabhuqa. Molo mlihlesti. Ungiphoxile zungu. Ngenzeni manje ngani? Ngenzeni kid? Ndenze ntoni ndixolise kaloku? Ndenze ntoni kids? Manini ke kids ngisaphuma